bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Hey Yeah. Baze labhlungu sigameza udaba ezweni sakhile udaba lwengane okwathiwa ayiqamba amanga ithi idlwengulwe uyise ino 6 years manje sikhulile sifuna ukukhuluma iqiniso. Mhlambe kungakuhle siqale kumdu wethuleleni because uyena oqale ayilande indaba ngaphandle sixolise kunomathemba akumambele kancane. Mhlambe mntu asikubingelele mfethu swamukele kuKhozi FM. Sitshele uzwa kanjani ngalolu daba nalaze sifika khona ekuthenini sithole inombolo zikadade wethu nomathemba. Angibingelele Mroza noSiqameza kanye nabayele emakhaya ngalenyanga yamadoda. Namhlanje sisaqhubeka sibheka zona igemegeme ezenzeka ezweni sakhile. Namhlanje sizobheka into esingayibiza ukuthi nephecelezi miscarriage of justice esibuka ubudedengu beyinkantolo benzayo kwabanye abantu efuna abathula ubulungiswa kodwa bangabuthula ubulungiswa igcina inkantolo zibacindezela. Ngesonto ledlula kade sikhuluma udaba lendodakazi owadlungu ubaba wakhe wazwamithisa siye sathinta omunye futhi indodakazi esithinta khona ku Facebook epage lethu Facebook esibikela naye ngenkinga ecishe ifane nale la khona ubaba wakhe yena ke osejele njengamanje ngecala angazange alenze ukuthiwa wadlungule nendodakazi okuyicala lavula umama wakhe undodakazi elwa izimpi zakhe nobaba ngoba lento iyahlupha ukuthi abazali balwe izimpi zabo belwa ngeingane kuze kugcineke sekuhlukumezeka neingane. uMr Joseph namhlanje udonse iminyaka u35 years ejele ngecala angazange alenze yize noma kukhona ubufakazi sebabuya bokuthi iDNA test iyabuya before azagwetshwe. Inkantolo yabona ubufakazi bokuthi ayikho into eyatholakala ukuthi ingane wayenukubeza kodwa inkantolo yaqhubeka yamgweba lo 35 years okunamhlanje usejele. Sizokhuluma naye kundodakazi okuyena kuseyikhulumela namhlanje usho ukuthi baba kazange amenze lutho nabo ubufakazi uyafisa ukuthi baba akhathole ubulungiswa aphume ngoba icala liboshwela kazange alenze uthi indodakazi namaphoyisa sazowabikela namaphoyisa awamsizi umama naye sebeze baxabana umama uzayixosha ngisho ekhaya ingane mayithi ingane iyakhuluma ukuthi ifuna ukukhuluma eqiniso baba kazange angidlwengule. Ezinye inkinga lezi ezibhekene nabantu besilisa njengoba kuyinyanga amadoda nje ababhekana nazo ukuthi bagcine beze abanye behlukunyezwa ngazo indaba zezimpi zomndeni zothando. Sizokhuluma ngayo ke le ndaba indodakazi uzosichazela ukuthi kwenzakalani kwasuka phi kwayaphi mfowethu. Siyabonga kakhulu mntu mhlambe bakuthola kanjani abantu ngaphambi ukuthi siyeke indodakazi mhlambe siphinde sithole futhi nabantu abazi ngomthetho ukuthi kwenziwa kanjani makunje bakuthola kanjani kulabo abafisayo ukuthi ke baxhumane kanye nathi bangasithola epage lethu Facebook elibizwa ukuthi Thuleleni Crime and Substance Abuse. Thuleleni Crime and Substance Abuse bangene balakhe lo page basibikele nakhona inkinga zabo siyakwazi ukuthi siresponde kubona kanti nasenambeni yethu yocingo ne WhatsApp nayo bangangena kuyona basithinte enambeni ethi 0677893082 0677893082. Asibonge Mroza noSiqameza ezweni sakhile niselahle emakhaya. Siyabonga kakhulu mntu. Mhlawumbe ke Dade wethu bengifuna sithole le background eqala. Siyabonga kakhulu ukuthi umntu usethe kuyicacisa. Ngicela ukubheka into yokuthi nangu yasho ukuthi uyile emaphoyiseni amaphoyisa wakusiza kanjani? Angazi nami ngoba ngile from 2019 and then bangitshela ukuthi i-case ayibayibambi ngefuna hey and then ngayefuna hey ngahlangana nama-CID elinye la ngi-advise ukuthi ngithole i-lawyer ngaye legal aid nakhona akunasiza since from 2019 with the case. Ngabuyela futhi this year bangitshela the same thing so ngathana makaphuthunto kumunye intombazana lobe une-case efana neyami but yena ubaba khuze wamhepha ngaphosta ku-Facebook kula ngathola amanamba khona. Usuneminyaka emingaki manje? Mina 23 years. Una 23 uyaqinisekiswa una 6 years una 7 years? Into le ubaba mwe ya ikhisa khona beyina 6 years but yena wagweba insina 2008. Wawuna 8 years ngaleso sikhathi. Yeah. Unesiqiniseko sokuthi wena awuzange unukubezwe ngokocansi? Akuzange ubaba mayazange ngenza lento le. Umama kwaba uyena othi shono lokho wathi umama yini indaba ukuze wena usho kanjalo uthi unukubezwe uyena ubaba ngokocansi indaba kwakwenze njani? Yazi umama nobaba bekwabantu balwayo so into nayo ngathi umama bekafuna ukuhlala ne-boyfriend yakhe kanjani because immediately ubaba aboshwa size samuva la kababa sayohlala kuwe nahlala ne-boyfriend
and aqala uku-abuse lapho end up ukuthi mara ngi-abuse lapho end up ngihlala ama-social worker ngiphula isandla nenyawo. Oh emveni kokuboshwa kababa nasuka wayohlala kuyi-boyfriend yakhe kanye nawe. Kubo khabo mama ahlala kubo ne-boyfriend yakhe. Ahlala nathi siyi-2 abantwana bakababa. Yebo. Wena usuneyakhe ingane manje? Yebo singinayo. Kuhamba kahle emshadweni wakho noma othandweni lwakho? Cha kuhamba kahle khona. Yini ongafisa ukuyibona yenzeka? Ngizofuna la sifake omunye umfowethu ommeli uThabani Mpungose. Wena yini oyisifiso sakho kakhulu? Yini lesikwenza ukuthi manje kade ucula iculo le rape bese kuba khona lento ethi cha angilikhuluma iqiniso? Mina iqiniso bengifuna ukukhuluma from kudala but inkinga engayazi ukuthi usizo ngizothola kuphi. Bese cousin wami angitshela ukuthi ngiyele kule police station la umama wami wavula case khona. Okay. Abamba njalo brother samukele umfowethu uThabani Mpungose ungomunye wabameli phinde futhi ke abeke kwi organization ebizwa ngeJustice for Prisoners and Detainee Trust. Kuba asikubingelele mfowethu bamukele kuKhoze kuseni. Ngilela abalaleli boKhoze FM ngibingelele i-team basho iphathimandla zoKhoze. Mfowethu ngiyazi ukuthi nawe uyizwile le ndaba esayibeka udade wethu kwenziwa njani esimeni njengalesi? Yeah mfowethu isikhathi esiningi ama cases afana nalawa ama cases esihlangabezana nawo daily kulomkhakha esikona as the organization we have dealt with ama cases anjena as well as uzokhumbula kameza kwi case esike sayenza kaSifiso Shezi wase Clermont okwakuthiwa udlwengulile ingane yakhe ingane isho ukuthi uma wathi ayiqamba amanga. Icase efanayo nale ukusho ukuthi usisi after sekuboshwe ubaba angeke kuze kube lula ukuthi aye police station afike emaphoyiseni achaze lento ayichazayo but kudingakala ukuthi kube nommeli involved yabo. Yes kufunakala usisi athi mesenzile affidavit enze affidavit emaphoyiseni echaza the whole story futhi engazi ukuthi angathi mayenza angayi kulo mseshi wayekade ephethe icala. Yes ngoba isikhathi esiningi i-challenge sithola ukuthi umuntu mase ekhuluma iqiniso aye kulo mseshi wayephethe icala ube sesuka emsabisa aklalela ke sengizobopha wena manje yabona umuntu agcine sesaba ukuqhubeka achaze ukuthi kwenzakaleni. So now kuyadinga ukuthi mhlambe mone case kanje uqale maybe ku station commander noma ku branch commander kube ibona abantu ozodeposa kubona i-affidavit esho ukuthi kwenzakaleni. Then from there mesuyenzile sekuyilapho ke manje usu-approacha abameli. Umsebenzi wommeli kuleli cala ukuthi athole ama-record eqala ukuthi ekuqaleni icala laliqulwe kanjani from the start ngoba wayengekho yabo athole wonke ama-record eqala athi go through wona. Then after that kunezinto ezizovela njengale esikhuluma ngayo ukuthi kwaba khona nama-DNA report kodwa the time ama-DNA esebuya ethi negative ubaba akayenzanga i-rape umseshi akabange sasibona isidingo sokuwaveza enkantolo ngoba kune-possibility ukuthi akabange sawaveza ngoba ubonile ukuthi azomkhipha yabo. Kuyenzeka futhi abanye ukuthi bayawaveza kodwa umagistrate aqhubeka amgwebe umuntu ngisho sekuvela ukuthi impela i-rape akayenzanga. So ama-challenges awu-2 it's either i-mistake ngaba sesayidini la presiding office umagistrate noma umseshi uthe sebona ukuthi hayi vele athi negative angingasawaveza enkantolo ngoba azosebenza on his advantage aphume kanti mina ngifuna agwetshwe. Ezinye zezinto engithi kubalulekile ukuthi mawusubuyela usiyochaza iqiniso ungabisaya kulo wayekade ephethe icala ekuqaleni funakala uthole omunye oseceleni. Then umelike into engimela yenze funakala athathe lofakazi obusha osubenzile noma osubhalisile emaphoyiseni noma ngoba angimele ukubhalise kummeli lokuyena ozobe esiza ngecala yabo ngoba kuzobe ngathi sekuinfluence yakhe ngoba efuna ukusiza client yakhe. Funa la kuqhamuka umuntu oseceleni o independent uyayizwa leyo
usenze kuyena istatement ungasenzi kulo mmeli ofuna kusize ngecala. Then ummeli kama-duties akhe ukuthi athathe icala alibuyisele back enkantolo eyayikade emgwebile mekuthi sema-district uzofike lapha enze i-application ebizwa ngokuthi i-application yokureduce new evidence futhi i-application yokuletha ubufakazi obusha. Yabona okholela ukuthi kube babukhona during the trial lo muntu wayengeke agwetshwe. I-application yokuqala leyo. Esibili bese thi i-application ye-appeal ucela uku-aphila noma ucela ukuthatha icala lidlulisele kwenye inkantolo. Eyesithathu i-application ye-bail ifunakala lo muntu adedele nge-bail pending i-outcome yase-high court mekuthi ugwetshwe e-magistrate noma e-regional court. Leyo application vele uyifaka e-regional court la agwetshwe khona, same court, same magistrate, vele i-state soyi-oppose. Yabo mawufaka leyo application into ekumele yenzeke manje sekumele umshushisi waleyo nkantolo noma lo wayedila nalelo cala they can even appoint omunye umshushisi mekulo akasekho. Yabo ithathu intombazane ibekwe boxini izochaza ukuthi kwenzakaleni futhi umshushisi ufunakala ayiphose ngembuzo to prove lento eyishoyo yona manje. Yabo azigculise nommeli ayiphose ngombuzo no magistrate ayiphose ngombuzo. Then after that iduty ka magistrate ukuthi icala akakwazi ukushintsha isinqumo ayisithathile neqaleni. Yabo iduty yakhe sekuwukuthi athi ke leli cala alidlulele enkantolo ephakeme lapha ekuzothathwa khona i-decision. Yabo the time esho njalo ingalesikhathi ke nina senithi kule yebail ngicela bededelwa ngebail wal yes abengaphandle ngenxa lokufakazi wala amaphepha akhe esadluliselwa emajaji ne-high court ngoba nakhona ukuthola idate emajaji ne-high court mhlawumbe uthola kuthatha 7 8 months 9 months. Yabo la kuyona into yamanje. So kubalekile ukuthi isicelo sebail usenze pending i-decision yalapha e-high court. So i-case yona engalungiseka sibonga nje ukuthi usisi unonembeza sibonga ukuthi uNkulunkulu umthintile ngoba akuyena yedwa okanje baningi sigqemeza abanye uyawuthatha useyile police station usiyasatshiswa lo mseshi wayephethe icala ethi uyahlanya wena. Uyabona sengizobopha wena manje ngoba ushintsha into okade uyishile enkantolo. So even e-high court amajaji azombiza azompheka ngombuzo ngalofakazi obusha ke manje aqhamuka nabo manje. Yes azompheka ngombuzo. Yes mfowethu ngoba isikhathi sethu kanjena ngiyazi uzoyiqedela thina off air. Ngicela nje ukubuza lembuzo emibili ngeindabeni nje ungayiphendula ngokusheshsha. Kunokwenzeka ukuthi intombazane le uma isibuyisa lobufakazi lobu obusha ibopheke or 2 ombosibili ukuthi mina ke sengihlalele eminyaka engabe u35 ngakwazi ukusiwa estate for ukuboshelwa into engazange ngizengenza. Yes wena ungakwazi ukusuka estate oboshela into ongakazi yenza. Then intombazane amajaji kuyabheka ukuthi isimo sayo ngaleso sikhathi kwenzeka lento. Yabona iyayikwazi nokuyithathela inqumo since umuntu ongaphansi kwesandla soma wayo. Uma wayo will be accountable for this nyaka. Mfowethu asiqedeleni nawe off air ngiyazi ukuthi sofanele sibuye la emsakazweni sezizoreporter uzokwazi ukusisiza kakhulu njengoba uchaza ukuthi fanele sithola abanye abameli kungabi lo ozobe email futhi nomsebenzi omuhle ke niwenza uvele niwenzela zona iboshwa nobulungiswa kuzona siyabonga kakhulu. Siyabonga Sigcemeza siyabonga kakhulu. Inamba yini thini konje kwabo suke benifuna kwi Justice for Prisoners and Detainees? Yes sitholakala ko 71 94 039 55. The office number 031 301 1249. Okay sibonga kakhulu. Lelokho FM sivumele sibambe lawo kwamanje siphuthuma nje eindabeni but asisho ukuthi udadewethu noMathemba hade baliphelile udaba lwakhe lazo phinde futhi siqhube sibone ukuthi uyasizakala yini njengoba ade ema police station ngazange akuthole ukusizakala and ummeli ke uThabani Mfokampungose ongomunye ke we Justice for Prisoners and Detainees Trust uyachaza ukuthi ikhona indlela engenzeka sengihlala iminyaka emingaka ngiboshiwe thola ukuthi kwenzeke lutho na ingane siyakhipha iqiniso manje ukuthi ngangithunywa umama ukuthi angisho konke lokho.